Sicela ukuthi ukwenza umkhuba ukuthi usubscribe, ukwenza umkhuba omuhle ukuthi ulike ivideo mase uqedile ukuyibuka. Sicela ukuthi ukwenza umkhuba omuhle ukuthi uma ukuthi uyasizakala ngeimpendulo esikuletha zona, tsara through ama calls osukusifonele kuwo o mhlawumbe mase kuphendula la uthokoza. Siyacela ukuthi nawe ucontribute ngokuthi ungaba i-member, ikhona ke link lapho ongakwazi ukuthi uyicofe bese kuba i-member. Lapho kuyokuvumela ukuthi ungacontribute ngemali engango-R9.99 every month or R30 or whatever lozobe uchoosile. Akhona ama-option about 3. Ikhona account number ongakwazi ukuthi uyisebenzise ngana kwethu ukwazi ukuthi ucontribute. Nathi sizokwazi ukuthi siqiniseke ukuthi siyakunikeza isikhathi through ama-calls uma uyasifonela noma khona la futhi igama kuPastor Ningi. UNkulunkulu akakulona kubusise. Phumza Xobiso molweni chaza Ukuphupha ke unikezwa okhiye bendlu. Okhiye asisho omunye ngaphupha enikezwa okhiye bendlu, omunye ngaphupha enikezwa okhiye bemoto, omunye ngaphupha ebathola okhiye bendlu or bemoto. Okubalekile ukhiye usebenza ukuvula into ethile lokho engaka kuzoba uphawu luhle uma uthola ukhiye yabo othile, yabona. So asiyenze kanjena ke siphendula nje indaba yokhiye, hayi wendlu ayiwemoto, ukhiye nje. Ngenzela ukuthi kungabe khona umuntu ozothi mina mphuphe sengibona ukhiye wemoto, ngibone sengibona ukhiye wendlu, hayi ngibone sengibona ukhiye wani we-truck, ukhiye ukhiye. So number 1, uma uphupha ukhiye sikuthatha njengopho oluhle kakhulu olusho inhlanhla, olusho isibusisho, nolusho inhlakanipho, nokuthi mhlawumbe sekukhona umnyango wempumelelo osukuzovuleka maduzane. Isaiah 22:22 uthi ke I'll place on his shoulder the key of the house of David. He shall open and none shall shut, and he shall shut none shall open. Uyabona ke usho ukuthi la sithathe njengopho oluhle kakhulu. Number 2, uma uphupha futhi ukhiye sithathe njengopho oluhle nolusho ukuthi ke ungasalahla ithemba, sekuseduze kuqaqeka isibopho noma ke kuqaqeka amafindo noma ke kuqaqeka ifungo noma kuba kuqaqeka amafindo asuke eboshiwe phinde kuvuleke neminyango ikade ivaliwe. Number 3, omunye ngathi uma uphupha ukhiye singathatha njengopho oluhle futhi olusho ukuthi usuhlome ngokwanele futhi usukulungela ukuguqula impilo yakho ngenhlakanipho noma ngolwazi noma ke ngekhono lakho. Number 4, asikusho futhi ukuthi uma uphupha ukhiye sikuthathe njengopho oluhle kakhulu uma unikezwa ukhiye. Lokho ke sekusho ukuthi ke lindela isibusiso noma ukuthola usizo nokwesekwa okanye ke ukuthola umhlahlandlela wempilo. Number 5, asikusho futhi ukuthi uphupha ukhiye sikuthathe njengopho oluhle kakhulu uma unikezwa ukhiye olungasho ukunikwa umsebenzi noma ke igunya namandla amakhulu futhi angcwele ohola ibandla likaNkulunkulu ngokwentando nangokwezimiso zakhe uNkulunkulu. Matthew 16:19 I will give you the keys of the kingdom of heaven, and whatever you bind on earth shall have been bound in heaven, and whatever you loose on earth shall have been loosed in heaven. Number 6, futhi asikusho ukuthi ngane ukuthi uma uphupha ukhiye sithi uPaul ubike uma ukhiyelwa lokho kumele ke ukukhuleke ngamandla ngoba ke uzodibana nencindezelo, yilingo okanye ivivinyo nezivuvaba zempilo. Luke 3:20 Herod also added this to them all. He locked John up in prison. Kanti futhi ke number 7 futhi uma uphupha ukhiye kuPaul uma ukhiyelwa lusho ukuthi ke impilo isazokuba nzima kakhulu futhi mhlawumbe angeke waphumelela ngenxa ke yokuthwetshulwa nokuthunjwa kwenhlanhla nokunqindwa kwamandla ngezigadlo. Number 8, uma uphupha ukhiye sithatha njengoPaul uma uwephucwa ukhiye lusho ukuthi ke kumele uqaphele futhi ukhuleke ngoba ke kunomuntu ongakufisela ubuhle futhi ozokufihlela mhlawumbe amathuba amahle abengenza ngcono mhlawumbe impilo yakho. Luke 11:52 Woe to you lawyers, for you have taken away the key of knowledge. You yourself did not enter, and you hindered those who were entering. Okusho ukuthi futhi uma uwephuca ukhiye kungabuye kumelela uma ukuthi umfundisi
okungasho ukuthi noma umuntu ongumzalwane noma umuntu oyinciko ongasho ukuthi mhlawumbe kulo muntu ongumholi wakho lona akakunikeza ulwazi olufanele olungakufaka embusweni kaNkuluNkulu, yabona, noma kulwazi olungakusa phambili. Number 9, futhi uma uphupha la ukhiye, sithathe njengoPaul bekakhulu uma ulashekelwa ukhiye, lokho sekusho izilungiselelo ukubhekana nezithiyo, indumalo, inkinga, lokuphoxeka noma ukuphuthelwa amathuba angcono empilweni. Sivala ngako ukuthi futhi la uma uphupha ukhiye sewuPaul uhle kakhulu uma uthola ukhiye ungenze ukucosha phansi noma uyawuthola lokhiye, lusho ukuthi usuke uzosithola isisombululo noma isixazululo esiphelele nesinembile seyinkinga zakho noma seyinkinga ezikukhumethe. Siyabonga. May God bless you. uNkulunkulu akakulonde. Ngakhohlwa kulike nanokuthi ke sicela kakhulu ukuthi qinisekisa ukuthi uma sikusiza nawe sihlangabeze ukuthi ukhona ku-channel uyikhulise i-channel ngomnikelo ongafaka omncane ungaba R9 ukuthi ube member, ungafaka even nge-1,000,000 uma kusho ukuthi likhona. Siyabonga. Siwe